7, talk too early. Oh, Indaba, talking my business isintu, nazo zonke indaba zabasha. Indaba. So kwisikhathi Indaba Yesintu njalo nje ngolwesithathu I bring you this conversation la sikhuluma khona ngama topic amaningi ahlukahlukene athinta isintu nokwenziwa kwaso kanye nokucorrect ezinye izinto esuke sizizwe nje sithola ezinye zingafanele so bese ke ngiba nama guest ama experts kulawo ma field akhona njalo nje ngolwesithathu from 7 to 8 so sikhuluma leyo topic and ikhona kwi app Gagasi FM wayilalela podcast uye na kwi YouTube channel yeGagasi uzofika uyithole khona. Namhlanje ke topic engiza nayo ithinta indaba yokwenziwa kweladi. Yini yona leyo nokulizwa leli gama mhlamba wazi ukuthi lokwenzani. O mouse uzosisichaza uzobona ukuthi lento wake wayibona yiyo le besikhuluma ngayo. And ubani kumele enze that ritual libaluleke kanjani, where do we get it wrong masuke silihlanganisa. So ukhuluma ke ngendaba zakho konke lokho kweladi nokuthi lenziwa kanjani ukuphahla ini lokho noma cha. I have umlekeleli mbanjwa oyisazi sesintu nombhali futhi wezincwadi sekubingelela khathini. Sohlaza angibingelele mne wethu kuwe ngibingelele nabalaleli emakhaya belalela uhlelo olukhulu kangaka. Siyabonga kakhulu kukhathini eduze kwakhe nedokotela uSabelo Sifunza naye umelaphi. Sokumukela dokotela. Indaba ezitha ngiyabonga. Yes, mhlawumbe siqala lapho manje iladi. Yini leyo? Khona umuntu olalele manje ke wayibona lento yenziwa akangazi uthini. Umunye alibona kodwa engazi ukuthi bekuyilona lona. Kusuke kuyini makuthiwa umuntu wenze iladi? Sohlaza iladi mhlambe singalichaza ngendlela eziningi kodwa sibe siqonde into eyodwa lokho ekuthiwa yitiye. Abantu abaningi balazi kanjalo. Abanye bathi itiyana. Yeah, abanye bathi nje umuntu umuzwe ethi hayi ngizobe nginetiyana. Iladi sohlaza ila suke khona sizothi uma sizokwenzela abantu abadala okuthile sibe sesifaka nokudla okuphekiwe izithelo yonke lento lento nje suke sikulungele ukuthi singadliwa. Okay. Like lehlukeke sohlaza iladi. Lehluka futhi ngabantu. Uzokhumbula sohlaza ukuthi kukhona umuntu okathumelele ebusuku aphuphe mhlamba umlungu. Ngizokwenza isibonelo. Abanye bazi ukuthi umuntu umephupha umlungu vuka uphalaze isilwane. Kanti umuntu umephupha umlungu sohlaza akukona kuphela ukuthi isilwane. Uma uzohlaziya iphupho ulihlaziye sohlaza ngolwazi wake waluzwa uzomlahla umuntu. Kodwa kuyenzeka kube khona umuntu othola uzomphupha umlungu kanti olibe nifuzo lwakubo bakhona belungu. Wezwa lonto sohlaza uthola ukuthi wake wakhona umlungu mhlambe kunesalukwazi esithile esahlangana nomlungu. Uthola ukuthi ke lo muntu mhlambe kuzomphoqa sohlaza ukuthi uma enza iladi ngokwesimo sakhe uzopheka ukudla mhlambe kwesintu akubeke phansi bese kube khona neladi elizokwenzelwa phezulu kwetafula. Elizoba nezinto lezi amakhekhe yonke leyo izinto ezidliwa belungu. Izinto lezi sohlaza nje zesilungu. Okay. Iladi ke sohlaza into enjalo ingakho ngithi angilichaze ngalendlela ukuze umuntu ezoba nomqondo ukuthi makubekwe ukudla laphana kwabekwa nezibani yonke leyo nto iladi lelo. Kuyenze kwesinye isikhathi uthola ukuthi lizohamba nanezinkukhu ezizohlala. Kuyahluka ukuthi lelo ladi lenziwayo limayelana nani. Okay. Bese ngizobuza umbuzo ukuthi ke ukuze ube safe ngoba akekho umuntu owaziyo ukuthi kuma generation awe 8 ngaphambi kwakhe kwakukhona inhloboni. So laba bazoveleke bashayeke iladi elizoxuba Monday lixube nokwesilungu ukuze makukhona abakhona kwifamily ba accommodateke. Angani phela sohlaza iladi uzazulenze mhlambe kade uye kumuntu othini. Yabona sohlaza abantu abafana nathi nodokotela. Izinto sohlaza bayakwazi ukuzibona ukuthiwa into yasendulo. Sizokutshela thina ukuthi hamba uyokwenza iladi kini labantu abadala kube iladi nje labantu abadala abampisholo. Kodwa makukhona umuntu ohlanga uzokutshela futhi umuntu kamoya. Alright, ulenze kanjani and kwenza njani. So manje sifunza nangichaza la ukhathini sesitshela nokunye nje bekade kuyindida. Lokudla okusalayo ke makade kwenziwa iladi kwenziwa kanjani lokho kudla? Ukudla kweladi njena kuyaye kulale
kuyakulala ukudla kwelathi lasekhaya Yeah. elenziwe ekhaya ke ngikuchaze lokho uma kwenziwa ilathi ekhaya kuyakulala ukudla njengoba kwaziwa ngisho kwenza umsebenzi nje ekhaya akuthona umsebenzi ubudliwa manje ya ukhona okuthiwa impamba lokuthi mhlambe niyaphahla manje ungayishisa ungayithatha lo nkukhu leyo mhlambe nidle manje abathi ngingenisa amadlozi nidle manje lezo inkukhu lezo akusililathi lelo Okay. kodwa uma sekukhulunywa ngelathi noma kukhulunywa sekuthinta umsamo ake sisho uma uthinta ilathi uthinta umsamo usuthinta abantu abalele abasebenza ngomoya usuthinta ingilozi uthinta idalwa uthinta zonke izinyanya uthinta amakhehlo omkhulu kuyadependa ukuthi lathi lani ngoba abantwana bayenzelwe lathi khona nje ilathi abantwana elenziwe entabeni lona ke elenziwa ke badle khona lapha entabeni lelo ke akulala ukudla kwakhona sengiyahlukanisa ke manje Sure. Lapha entabeni elenziwe emfuleni imvamisa isikhathi esiningi bathi kulenzile emfuleni ngoba izingane zithanda amanzi zingamanono so ilathi labantwana lenziwe isikhathi esiningi nje ngasemfuleni ungalenza noma ikuphi but indawo evuma kahle lona indawo ngasemfuleni lele ingane. Yes. Okay, so leli lasekhaya uma uthi ukudla kufanele kulale like namhlanje ulesingaka lesine ulesithathu sorry and then kuzolala and then ngasase kuseni ke kuzodluba. Kudliwa abantu abaphilayo phela ukudla kuzodliwa nje. Sekushilo lekutheni mhlambe family or umuntu uzokuthatha sekuyi lunch box uzodla emsebenzini. Ngiyithanda leyo. Ukudla kwelathi ukudla kwabantu bale ekhaya akusinkomo inkomo ongathi ungaphatha mhlambe ke emsebenzini phatha abangani bakho phatha ini kodwa ukwazi ukuthatha ukudla kwelathi wena uhambe uyokushare neningi ngoba lento esiwenzo vele ilinga nabantu bala ekhaya kusengese umcimbi ukuthi komunye abantu kubulawa inkomo la noma umsenzo omkhulu. Khathini ngiyumfana la ekhaya nginejondi nginesflat sami ngemva kwendlu and then kufike intombi ke so lokudla kweladi bekunama biscuit lapha bekunama fruity bekunane nama cider and everything then ngakusasa ngoba sekulalile sengizonika ubaby la liyakuvuma liyachitha mangabe etho kwasekhaya usifunza Sohlaza ngeke sakunqaba lokho ngoba abantu bayakwenza kodwa kona akulungile Sohlaza. Lethi ifana nokuthi uma kade singenisa abantu abadala le ekhaya bese lembuzi bese bangenisa ngayo sesithatha inyama ngaphakathi sinika abantu. Inyama ngaphakathi uma kade singenisa abantu abadala ayidliwa umuntu angaphandle kodwa idliwa yithina abantu bangaphakathi. Okay. Now ikhona into ethinta mhlambe ukuhlambuluka komuntu ozobe enza le ritual yokuthi ke okay uzoba neladi ekhaya on Friday so as a build up uziprepare kunezinto kumele uzenze kumele ukuzile njalo ngoba imvamisa izinto zesintu ziba nakho lokho ukuthi ahead of lo umsebenzi kumele kube khona ukuziphatha ngendlela ethile esifunda uthola ukuthi kuzoba neladi uzobe lenziwe wena bese kuba ukuthi ke before ulenze qaphela ukuthi nokuthi khona izinto ongavumelekile ukuthi uzenze. Uyabona nje mawuzokwenza ilathi lozo lenza ngifuna ukusho lokho uyakusiza umthandazi nenze umthandazi noma ngomthandazo wenza ilathi uyakulekelela hayi ukuthi manje usezobamba yonke into ngoba phela kini idlozi la kubo lazolenzela la asikucacise lokho umuntu uzobona nje umthandazi sebusy senza konke manje yena engathi sekukubo la ekhaya noma usewumakoti uzogana uyagana yakotiza leyo nto leyo ayisahambisani nendlela yokulungisa izinto so yena uzobe kusiza ekuguide ekutheni eqaphela ukuthi nokuthi yes wena owenzelwe ilathi awube umuntu oclean ungavakasheli ocansini uvakashele umyeni wakho noma umama wakho iba umuntu oclean makuzokwenza ilathi ngoba kusuke kwenziwa into ezokuxhumanisa nabantu abaningi abanye babo bahlanze ngalendlela ukuthi banyenya ngisho isiphunga sesidoda isiphunga sesidoda basinyanya nje ukuthi lo muntu uza kithi nephunga lezo thina uyabona ngoba abantu bakukala babengalali namakhosikazi uthothi ikhehla lalinendliyalo liya nje lapha namhlambe ngoba liya kumama lokwenza lokho libuye libuye so labantu abadala kakhulu abazwanike nale nto leyo iyabangcolisa fanele ube clean utshwala kutheni uqambe emsamo nje lapha eladini hayi khona bese semahasonti Sohlaza lokho akuyona inhlonipho
awukwazi ukemsamo weqiwa amabele. Kubalekile ukuthi mawemsamo uye uwena nje uphilile noma aze kuthiwa abantu abadala abasekhaya bekade bephuza kodwa kuyona inhlonipho ukuyemsamo uphuzile. Okay, so you'll understand why kanti uthola ukuthi erank nosalindi itekisi kube khona umuntu nje sixhwanguxhwangu esizovele yabo sisukela umuntu othile and then uthola ukuthi umoya ubeka phansi nje akanyuki ngoba uyazi ukuthi wehlisa umoya urespect ukuthi khona into azoyenza angazahluthuka enhlizweni. Lokho sohlaza kubalekile kakhulu ngoba into oyikhipha ngomlomo abantu abadala kuyona kakhulu abayithathayo lento ngihlezi ngigcizelela okuthi umuntu okhuluma empepheni kufanele kube umuntu nenhliziyo yakhe evumayo nenhliziyo yakhe emnene ngoba abantu abadala balalela kakhulu into esenhlizweni kumuntu ngoba umuntu kafike athi ngiyamcelela lo mntwana izinto zakhe azilunge kanti inhliziyo yakhe ibophile lokho akukhipha ngomlomo bangakunaki ibona banake lento enhlizweni. Sikhuluma ngendaba yokwenziwa kweladi liyini lenziwa kanjani iziphi izinto kumele ukuthi uzigweme uma kuthi sifice sesephakathi uzoyithola i-podcast ungalibuka noluhlelo lukhona ku i-video yalo kwi app na ku Gagasi YouTube but ungaya kwi app uzothola ke i-podcast yakhona. Madoda mhlambe niyanothisa la abantu abaningi mangabe besuke benza imicimbi emakhaya njengayo nje le uthola ukuthi hey useyavutha bhe uyindwani mhlambe casulwa ukuthi omunye akamphekisanga kumbe mhlambe nabantu akade bathumile abazenza izinto ngendlela and then nakhona lapho futhi ufuna ukulawula i-mobile fridge ukuthi akulapha kungeneki nabanye bamfuna utshwala lokhu nalokhu uthola ukuthi uhluthuka usecasukile kanti la isazokwenza lo msebenzi i-trap okulula ukuthi abantu bangagaxeka kuyona leyo. So ithini advice yakho lapho? Sohlaza mina engingakusho ukuthi abantu kubalekile ukuthi bazifundise ukuthi uma bezokwenza into yabantu abadala abezile ukuzokwenza umdlalo kodwa bazokwenza into ejulile kakhulu. Ukudla okuphethe sohlaza kuncoliswa into encane. Thina sabantu sincoliswa into encane. Ukukhuluma kwami ngikhuluma kabi ngiphimisa igama elinhlamba kubantu abadala sekungcolisile lokho. Ngidinga ukuthi kube khona inhlambuluko engizoyenza ngokuphimisa kwami inhlamba. Uma umuntu uzosondela emsamo kubalekile ukuthi uzigade uqikelele ukuthi ngaso sonke isikhathi into oyenzayo wenza into eqondile kuze into oyenzayo izokwazi ukuthi yamukele impumelelo. All right. Sawubona Musa Emlazi. Ngiyanibingelela njani? Siyaphila kunjani kuwena? Hayi sikhona nathi. Bengisacela ukuthola ulwazi mina la. Angazi uma kuyahambisana yini. As long as ithinta iladi nje wena Musa. Imbeleko neladi angazi uma mhlambe kuyahambisana yini. Into eyenzekile la ngisehlelweni zokwenza imbeleko. Okay, let's do this ke. We always have the open line la kusukhulunywa khona nanoma yini esuke iyenzeka so let's save le eyembeleko because abaningi ngempela yabadida and into ebaleke kakhulu leyo enganeni so we will have the open line and accommodate umbuzo kaMusa othinta iladi story imbeleko but for now sakhuluma nje ngeladi. Anonymous Emlazi, hello, welcome to Gagasi. Khangani baba ngiyabingelela nehambeli zakho. Siyavuma ukuthi ngifisa ukuqala ngizwe kwake kwathiwa angenze umnikelo wendaba sithi makuthiwa ngenza umnikelo wendaba ngifisa ukuqala ngiqonde ukuthi umnikelo wendaba kucishe kufana neladi leli kodwa elenzelwa entabeni ngoba kwakuthiwa angihambe ngiyonzela omkhulu ngikwazi ukubahlanganisa kodwa mangibahlanganisa ngihlanganisele entabeni. 2 okwesibili ukuthi kwenziwa yini ukuthi ngathi makuthiwa mina ngenza izibani ekhaya kona ilona iladi kodwa umthandazi kulezi inkukhu ebekade zithengiwe la ekhaya athi uzohamba neyodwa kusawona yini ukusebenza ngeqiniso lokho? Okay, no yima kanjalo ke mfethu mbuzo balekile le nangu anonymous, right? And then esifunza uzothatha ke lo othinta ukuhamba nenkukhu and then bese umbanjwa esethatha ke le yeladi elingenzelwe emagceni. Yeah. Sohlaza umne wethu ukhuluma ngomnikelo lana wentaba umshiso. Kuyahluka ke sohlaza omunye kuyenzeka uthola ukuthi kuzofunakala ukuthi ahamba ayowenza emanzini. Lapho sohlaza inkukhu ozabe wenza ngazo ngeke uzidle
kodwa usuke uzozishisa zize ziphele zonke kwenziwa kanjalo sekungahluka ke mhlawumbe umuntu ngokwesiphiwo sakhe ukuthi uma mhlawumbe ekulekelela uzokulekelela kanjani kodwa akudliwa kuyashiswa lezo nkukhu nje zobulungisa ngazo ziyashiswa khona entabeni lapho. All right, umbanjwa lo and then esifunza leyo ukuthi ade ngizokwenza iladi and then kunezinkukhu but umelaphi usehamba nayo ikhonto njalo uyabuza la ukuthi kusuke kuseyikho yini. No mfethu akukho ukudla nje kwakini mfethu ukukuthatha njengoba sichaza iladi mfethu into encane kabi akwazi ukuthatha ukudla wena usunika umuntu usehamba mina nje anguvumi usuthatha noma kuthiwa imbuzi usuthatha umkhono noma usuthatha into esemina nguvumi uselambile naye khona izofika ekhaya ephethe cha phela wena ubuyokwenza umsebenzi lapho kade umsebenzi uhambe uthatha imali uyothenga wakho ukudla uyothenga yakhe imbuzi nofuna imbuzi udle nomthenga yakhe inkukhu udle ngoba uyahola uyelapha lapho so kusuke kuphambuka lokho ukuhambisana nokungabi naqiniso phakathi ngoba usucabanga isakho. Okay, yebo sure, ngiyathokoza sikhangana. Hayi so kakhulu ngiyaphenduleka ngoba ngaze ngahamba ukuthi ngicina mhlambe ngingazwani nabantu okuyibona okade belethe umthandazo ngoba egcineni akwazi ukwenzeka kanjani ngoba mina usisi wami uyisangoma kodwa kwakade kukhulunywa nje ngisho kwayiyona lento ukuthi ugobela wakhe thena akayithwala inyama yakade ibuya naye izangomeni ehamba naye segoduke ekhaya ngoba inyama edlozi lomuntu le. Ngiyabonga kakhulu sikhangane kuphendulekile ngiyabonga. All right, nosebonga kakhulu na 1923 indaba ekakasini. Ngizothatha anonymous now Olundi ku 94.7. Sabona anonymous. Yebo sanibona njani studio? Se right kunjani kuwe? I know kuyaphileka. Bengibuza la ngendaba yeladi ukuthi uyalenzela niladi ngizokalekisa ngami sezithatha senze iladi salenzela kwamkhulu omncane umkhulu obhekene nami asilenze ngakwakhe because kwakhe kwase abantu sebabhupha abasekho abanawo umuzi. Okay, and ithikiza umbanjwa mfethu ekuphendula uma nje kanjalo uzophendula umbuzo wakho. Okay, yes sure manje Sohlaza ngesizathu sokuthi amakhehla lawa alamanayo umkhulu wakho omncane kodwa umkhulu omdala wayefuna ukumenzela sekwabhujwa endlini yakhe okusho ukuthi kwamsamo mhlambe awusekho kodwa ngoba umfo wabo lona ayikho inkinga Sohlaza uma amenzela khona. Okay, azingishilo okunye bathi behamba babengathelelene kahle amanzi ngoba emva kwalokho mina ngabe sengiphupha ugogo angimazi ukhokho uzala ugogo ngabe sengimphupha wathi angimvulele uyanetha. Right, uyabona ke Sohlaza uma eseqhubeka udaba lwakhe kwakungafaneleke Sohlaza ukuthi alenzele khona ngoba kukhona inhlambuluko okuqala efunakalayo ukuthi yenziwe. Kwakumele ukuthi mne wethu kuqale kwenziwe inhlambuluko yokuthi babuyisane. Inzima ke inhlambuluko Sohlaza ngoba kusuke kufuna nazi umsuka wenkinga nokuthi ubani wasusa inkinga. Ningathi nicela intethelelo nicelela ikhehle lidala kanti elincane ekuyilona lasusa udweshu. Kubalekile ukuthi ke bazama ukuthi benze inhlambuluko okuqala bayifune lento bayithole okudla amakhehla aqhathwa yini bese bayawalamula. Okay, sengizame kaningi ngizama ukufuna ukuthi kwenzakalani akekho phumela ubani engithi izida ihlangani kahle tu yonke lonto le. Ukuphupha umuntu okhokhethi angimvulele uyanetha so mangiye ngahamba abantu bathi bafuna umakhele indlu kose babhupha. Two mangithi ngifuna ukwenza inhlambuluko bathi ngeke ngikwazi ukwenza inhlambuluko bona ngingakabatholeli indawo yabo. So manje angazi noma ubaba ngangisiza ngokuthi mhlawumbe angazi ukuthi sizomisa kanjani because ngomzamo ukwenza le because izinto zenziwe. Mhlawumbe let's do this in fact kwesinye isikhathi kuye kube iphiwo zabantu ayifani. So just like uthola second opinion njalo so nakhona la mhlawumbe ungathatha ama numbers abo masiqeda and then ubone bona bazoyenza ngayiphi indlela mhlawumbe ungagcina uphendulekile masiqeda bazoshiya ama number. Ngajabula. All right, sure. Siyabonga, you just joined us. Conversation yethu is about iladi la uthola khona ukuthi wenzela abangekho ukudla kubekwe emsamo inhlobonhlobo zokudla neziphuzo kube khona futhi elinye ade sizwa kulolu hlelo ukuthi khona lenzelwe entabeni
and elinye lekudla kwakhona kuyashiswa akubuywa and then elinye lenzelwa emanzini 0861596596 sesifundileke nokuthi ke akakwazi ukuthi belapha ngahamba nokudla asho njalo ama guest ami indaba ekakasini. Choose happiness. Choose love. Choose joy. Choose Kakasi FM. Kakasi FM. Sengithatha usanele wakwakhanyela eThekwini sabona ngwane. Mhlonishwe uyaphila. Ngiyaphila kunjani kuwena? Sikhona. Sure. Yeah, no ngicela ukubuza la Alex la kwindaba yeladi ukuthi mhlambe ikhona le process noma yokuthi makwenziwe iladi nazi izinto ekufuneke zilandele. Because you might find olunye uhlanye lokuhamba nomunye umbono udluliye komunye umuntu uthola omunye umbono mhlawumbe usuwenzela umuntu oyedwa ngendlela ezu3 ehlukahlukene and awazi ukubona ukuthi ekona kuyikuphi okuphumelelayo ilonto nje ngifuna ukuthi kukhona mhlawumbe izinto ngathi makwenziwe iladi nazi ingqikithi into ekumele ube nazo 1 2 3 here. Okay, sifunza iladi mfowethu makwenziwe iladi ukuthi I know that's it. Okay, iladi uma kwenziwa iladi mfowethu abantu baneziphiwe engafani. Indlela zokusenza abantu azifani. Into okufuneka ube sure ukuthi yenzeke ukuthi iladi lakho liba successful, uyazi uyalibona ushintsho, uyabona ukuthi iladi lakho lenzekile. Ngemphumela ngezibonakaliso nangendlela okhulunyiswa ngazo. Angeke uthi mfethu mhlambe umuntu akenze kanje ngoba omunye uyalenza iladi engayifuni inkukhu. Yes, omunye ufuna inkukhu mayenza iladi. Abanye abantu bakwazi ukukonnecta nedlozi lakho ukuthi lidinga ini. Abanye bakwazi ukukonnecta nedlozi lakho lidinga ini, basebenzisa ukuthi bona bayazi for experience yabo ukuthi kuba nesinemfu, kube namadumbe, kube nobhatata, kube nama orange, kube nama aphula, kube nogwayi, kube nezitampu nezipinashi. So mfowethu umuntu umnika ithuba ethi into ayazi ayenze ngendlela enza ngayo, ungamjudge mhlawumbe ukuthi umbona ngathi uzohluleka ngoba angeke ukwazi ukufunda isipho somuntu. Uyayizwa leyo bhuti? No ngiyayizwa ngiyaphenduleka. All right. So siyadlula ke nawo sesithatha undaba enhle ebutheleze eThekwini. Sabona indaba enhle? Alex njani? Right, kunjani kuwena? Siyaphila ngibingelele nasehambeleni zakho. Ngicela nje ukubuza nawe umbuzo nje owodwa nje. Ngike ngalenza iladi ngonyaka odlule ngo-October kanje. Kodwa bengilenzele emanzini. Manje ngilenza bekhona ingane zabilungu nje eziqala intaba bese iyasurroundwe i-rainbow enangayibinike kungekho futhi oyibonayo nakulabo abadala engekho oyibonayo. Sesihamba nje sishuthi ithombe. Ngimase ngisendlini ngiyibone ithombe ngiyibone le rainbow le engizungezile. Ayinile ngalendlela le Uthini oluma ngayo imanje kangathi ingizungezile kuhle okuyibhande. So ngangazi le nto leyo ichaza ukuthini. Ewashaya igoli manje ukukhanseleka lapho ukuthi kwangabe kuyinto enhle noma kwakuyinto embi noma kwakuwubuzi noma into ethini. Okay, oyima kanjalo ke. Yabona awashaya igoli elinzima. Yabona le lada wayelenza. Hayi. Lashaya nethi sohlala. Yabona igoli maliqala imqungu lithi ewashaya into ekuyiyona mne wethu. Lahamba kahle kakhulu. Kwakuwuphawu lokuthi ngempela kwakusuccessful. Yes but. Amen. Ngiyathokoza kakhulu. Ima kwakuyilani mhlambe i-background yalo wawulenzela ini? Usekhona? Anonymous? Yes. Ngizama ukuthola lana ukuthi angithi lezi zinto sesifisa ukwazi ukuthi zibe impumelelo noma cha. So sengizama ukuthola ukuthi ke into wakade ulenzele yona yaphumelela na kulokho wakade ukwenzele khona. After that wawubona umehluko ukuthi lento ngempela ibe successful. Ngasho ukuthi ngubonile ngoba ngilenze ngo-October ngo-November 7 ngathela umsebenzi. So I assume la hamba kahle. Oh, November wathola umsebenzi. Yes. I know. Siyabonga kakhulu bhuti. Sohlaza. Sure. Mhlawumbe sohlaza kufanele ukuthi siyigcizelele ngempela lento ukuthi abantu into yomsamo akufanele bayithathe ngamawalo ukuthi izinto zomsamo zigcinelwe ekhaya kuphela.
amaladi ayenziwa sohlaza entabeni lenziwa olwandle lenziwe emfuleni kusuke kunesizathu esithile senza ukuthi umuntu ahamba ekuleyo ndawo abantu sohlaza abangazilibazisi makuvela ukuthi kufanele uhambe okwenza iladi emfuleni hamba uye kolenza ngoba kunezithunywa ezikwembethe ezilapha emfuleni njengoba ade chaza uza kwethu ukuthi amanono kakhulu uzowenzela emfuleni hayi ukuthi yonke into yenziwe ekhaya isintu sohlaza sinazo izinto eziyimkhuba kodwa imkhuba ehlambulukile njenganawo amaladi hayi ukuthi ngasonke isikhathi yonke into yenzele ekhaya emsamo cha siyabakhona isimo sohlaza simphoqa umuntu ukuthi akahamba entabeni baningi abantu sohlaza uthola ukuthi umuntu uyafika umthetho hamba okwenza iladi entabeni alenza iladi entabeni kube khona umehluko njengoba esho umne wethu ukuthi wavelwa zungezwa uthingo lenkosazana kwakukhombisa ukuthi lento akade ezoyenza izithunya ziyivumile ibe impumelelo. Okay, ulalele indaba eGagasini luhlelo liqala ngo6 abantu abaningi bangitshela ukuthi hayi lo luhlelo liqala ngo7 because usijoyina wena masiswe sikuyisintu. No, siqala ngo6 and then we discuss ama matters yabona nje like namhlanje if usijoyine ngo7 we had EFF ngo6 talking about I shutdown le Monday basitshela ukuthi inofanele siyenze bahlelithi kwenzeke kanjani. So leyo show ke ungayithola uyilalele kusukela eqaleni monga yakwi app Gagasi FM under podcast. Sikhuluma ngene how nje bade kunesiteleka nje but now sesikhuluma ngendaba yokwenziwa kweladi 0861596596 the award winning Indaba on Gagasi. Iyo indaba eGagasini sikhuluma indaba yeladi nokuthi lenziwa kanjani. Nginosifunza nompunga yesintu. Sengizothatha ke now uKhanyisani from Marisburg. Khanyisani? Sanibonani sohlaza. Kunjani kodwa gobela uncobo? Awu, siyaphila wona. Gobela omkhulu ngapha. Sure. Na indaba yeladi lana Khanyisani. Cha, ngayiza abantu bayibeka impela ngize ubani bokufunda ethi iladi elengane elenzele entabeni. Ngokwazi kwami hayi ngoba ufuna iladi lengane kuphela. I think iladi elasentabeni asenza umzekelo uma wena kaMthiyane unenkinga yomsamo uma sokuthi awukho umsamo awuright uyakwazi unyukile entabeni noma emanzini noma olwandle usulenzele khona ukuze lento ofuna ukuyenza izoba impumelelo. Akusekhona kuphela ukuthi okwengane ungakwenza entabeni ngoba esho nje umlekeleli ngapha ethi kumele ungagcini ukwenza ekhaya kuphela but into esuke uma kuphoqa ngempela awungizwanga mhlonishwa yabo uyakwazi ukulenza. Okwesibili ngizokuthi ekhulumo lami nje ukuthi ukudla kuselatini abantu abasobisi abakudla bangaphandle. Umbuzo wami ngithi la ugayisulu nobhili so why sibanike izizulu but lokho sekusemalathi singabaniki ngoba phela konke lokhu sokwenzela kwelatini so uma singabaniki nesizulu singabaniki nobhili lo sokhona singabaniki. Oh, okay, sure. Yes, uyichaze ke sona. Awungizwanga mfowethu ngithe ilathi lengane lenzelwa emfuleni. Angishonga ukuthi amalathi awenzelwa emfuleni. Ngokuqala lokho awungizwanga kahle. Okwesibili esimase sikhuluma ngendaba yokudla ngithe mina ukudla okuncane kusokuncane angeke ukuthi bayeza abantu babili bathathu bezophuza ekhaya kodwa ukudla okuncane ngeke kummeme abantu ugcwalisa itende noma ngenkukhu ezu3 ngeke ugcwalisa itende mfowethu ngenkukhu ezu3 ngeke uthenge utshwala kwa 5000 ngenkukhu ezu3 so mhlamba awungizwa kahle into ebengizama ukusho inqondo ukuthini angithemba ukuthi yaphenduleka. Bungacacisanga kanjalo ukuthi ngiyomuntu ufike isikhathi sincane ingakwacacisanga nje kodwa ke ngicangisa kodwa uyayibamba wena Khanyisani. Yeah, cha message wami njalo sengiunderstand ngoba vele phela iladi alimenyele so ngiyela ukuthi befike bezophuza ngoba into esihlele siyenza vele le yabo so okwegcina abantu abawenza amaladi abaleke kakhulu ngoba nakhuluma nje ubona kwazi ukuphatha izinto zomuntu esikhathi kwazi unlock into zakho uma ungalenzi iladi eyigcina ungathi awubongile ngasedalweni nasethuni hayi uAlex akabongi kodwa lokudla yabona nje bamthanda abalaleli uAlex kodwa yena akafuni ukuzobonga kumina. Yeah. No kuyezwakala Ngcobo. Sure. Ngithatha inkosi yasemanzimeleni now emthunzini. Ndaba zethu? Yebo Mthembu. Yes, uyaphila kodwa? Siyaphila njani nina lapha e-studio? Hayi nosikhona nathi. Ithini inkosi? Ngicela ukubuza nje ngenhloso yokwandisa ulwazi enginalo.
likhona ligama elithi iladi esiZulwini. Cha, asikubeke indaba ezithu ukuthi iladi indaba ezitha lumkhuba. Iladi indaba ezitha lifike nezithunya. Ukhumbule ukuthi njengoba kufike izinkolo kuhambe kwahamba ngisho emathongweni ethu kwakhona abantu esibefuna ukuthi asithandaze. Kodwa endulo besingathandazi besithemeleza. Kodwa ngemuva kokuba bona sebebe khona abantu abathandazayo nabantu ababekade behlukumezeka uthola ukuthi abadli. Uyabona ingako umuntu onesithunya engadli enza lento yokulinda kuze akwazi ukuxhumana kahle. Kubeke sekuvela izinto eziyimkhuba kodwa efika ibe izixazululo. Ngizokwenza isibonelo. Njenga nabantu bezithunya sikwazi thina ukuthatha ikhandlela silithandazela ukuthi alikuvezele ukuthi uthi mawulisebenzisa kufika amakhehla kini akhulume nawe. Leyo nto iwumkhuba endulo yayingekho kodwa ngesizathu sokuthi abantu abadala basembathayo basifikela neziphiwo ibona basiyalela lokho okuwumkhuba ozolekelela. Naliladi liwumkhuba kodwa umkhuba omuhle okwazi ukuthi ulekelele ubambise kuleyo nto esuka ikhaleleka phakathi kwekhaya ngoba omunye kuyenzeka indaba ezithu uthola ukuthi kufana ngabe uyabonga ngembuzi kodwa amandla kanawo. Uzokwazi ukuba no100 athenga amadumba athenga ubhatata athenge lezo zinto bese athi nginalo uthando lokwenza amandla ngekho ngiyacela ukuthi ningivulele bese into zakhe ziyaqaqeka. Yes. No sikhangane kulungile ngiyabonga kakhulu. Uphendulekile. Ngiyabonga. Ungakahambi indaba ezitha. Iladi alikho esiZulwini. Njengoba ubuza umbuzo cha alikho esiZulwini iladi. Kodwa ke ithunywa uhlobo lomoya othile ongena abantu abakholwayo. Ebese lo moya ukwazi ukwenza izinto ezinzima zibe lula. That's why abantu ngibade chaza umfundi ubambe ikhandla lenza imanga ibhosi sekunomoya othile ngoba phela lenkolo abayigxeka abantu iyafika nabelungu kodwa ifike isifika nosimo samandla athile ahlukile kodwa azolekelela njoba echaza lamandla yalekelela lawo ethunywa futhi enza umehluko empilweni zabantu. Kusho ukuthi umsebenzi uyenze kuphile ngaphandle kwembuzi umuntu nje uma ngenamandla embuzi siyawenza amalathi lento ukuthi imbuzi uma ungenayo imbuzi inkukhu ayisebenzi ayikho into leyo inkukhu ziyasebenza abantu sibenza amalathi izinto zihambe kahle abayokuduyisa abantu ngale nto leyo iyasebenza nje kuyezwakala. Yabo kwahlangane busesekenayo. Yeah wena indaba ezithayo nje yenza iladi lapho ngoba ikonkosi uginqe igraph lapho kuze singadli inkukhu yasemsamo kodwa ngoba konkosi phela kuhlale kunokudla sidle isigraph. Hayi kulungile siyabonga phakathi. Okay. Siyabonga. Indaba ekakasini sikhuluma nempunga yesintu umbanjwa kanye ke nodokotela sisifunza into esikhuluma la indaba iladi ukuthi lenziwa kanjani lenziwa indlelani futhi. Ngithatha ke unathi Zondi now from Estenga. Nondaba. Kanjani niyaphila mfowethu? Sikhona kunjani kwena? Niyaphila. Cha mfowethu kanjani na umbuzo nawo khona lo mfowethu ohambingelele nakho sengenza iphutha ngicela ukubelele ehambeleni zakho lapho sikhangana. Baba. Amen. Kanjani nginenkinga encane mina ethi futhi ayincane ngoba inkulu isayifane nala mfowethu lo obeshonile wakhuluma ngendaba ukuthi wenze kamkhulu omncane okay ngidlule lapho sikhangane mina nginenkinga yokuthi uma ngazalwa nasengitshela ukuthi uma washona ngizosele so uma ngazi ngazi engamazini kwami ngahamba ngakhula mangikhula ngabuza ubaba ngoba wayesakhona ngabuza ubaba ukuthi okay lungile baba uma wafihlwa kuphi nani baba naye wangibikela inkinga zokuthi babemvalele abamvalela abasekhabo nani ngahamba ngenhlanhla ugogo zaluma wayesakhona ngawumbuza ukuthi uma ufihlwe kuphi wavele ugogo avangitshela ukuthi ufihlwe emathuneni athile but angabi specific ukuthi mhlambe ngakuzihlahla noma unani yeah ngahamba ke sikhangane ngezihlele sikhangane ngahamba ngoba itoho selikhona ngisebenza yes ngahamba ngazama ngalandela amagama abangitshela ngawo ngomana ngempela ngafike ngathola respect avulela
ngithola okay uma usendaweni ukuthi nani ngahamba ngaze ngathola ukuthi uma ufihlwe kuphi nendawo mhlambe sikangane after 4-5 weeks after that ngiqale ngamphupha umuntu ongazethi ngiyabona ukuthi uyangcwatshwa kodwa yabo umuntu uma engangcwabi kahle okay emva kwalapho kwaba nelesimo sokuthi ngahamba mina ngayobonga ekhabo ma ngembuzi umsebenzi engutholile ngoba ngangihamba abantu bathefane ngokukhamba ma ngithe ngiqeda ukwenza lokho emva kwalapho ngaphupha umuntu wesifazane ofishi njengoba ngisho ngamazi kunola mthuthu aba-7 nani kunola mthuthu aba-7 njengoba babekhazi ukuthi la mthuthu aba-7 namadumbe yabo ndikukho kuhle ngiyakubona ukuthi kukhona but anthi mina manje ubani wena ngihambe futhi ngithi ngiyoclarifya le bantshela ukuthi kufanele uma uthi ngibongile but yena angazi ngimenzele lutho manje ngithi mangilalela ukhona ukuthi ngoba ukhona lento engizwayo ukuthi uyakwazi ukwenza iladi ngaphandle mhlambi njengoba be-awudadewabo abakhona abanye noniyethu odadewabo ngisho ugogo sezohamba mhlawumbe they couldn't tell me ukuthi wait manje nginefile yokuthi sikangane mangilenza iladi ekhaba lizokwamukeleka yini noma kudinga ulenzele entabeni noma emanzini no izwakala all right yabona Sohlaza into yokuqala kufuna siqale siyibheke kumne wethu kufuna sithole ukuthi ngenkathi umama efihlwa umphefumulo wakhe bawulanda yini bawulethe ekhaya noma umkhulu awulandwanga mkhulu awulandwanga awukaze nje futhi ulandwe awukazi ulandwe ngoba into eyenzeke imkhulu ukuphendula kuloko omkhulu nami bese ngihlaniphile kwenzelwe ngisho abantu abambe emva kwakhe imisebenzi yena ahambaqala einkosazane yaseKhaboma akaze kwenziwe litho ngoba ngathi mangifaka indaba yokuthi kanjani mangenza u1 no2 no3 ubona abantu ukuthi bayashintsha ngisho ebusweni okay ithanda ukubanzima lesohlaza kodwa isiluleko sami singathi uma kuukuthi umndeni wakhe uyavuma ukuthi umama simlande sizomngenisa le ekhaya bese siyamenzela kodwa uma kuukuthi umndeni awuvuma ukuthi umama lande njengobesho ukuthi bavele bashintshe ebusweni esimene sinjalo kwesohlaza suke sesingakwazi ukuthi silenze iladi entabeni ngoba umama kufanele ukuthi ngempela angatholi lutho ngoba ungathola ukuthi uyisibani esikhanyayo kuyena njengengane yakhe akufanele ukuthi angamkhumbuli ngalutho uma kuukuthi ekhaya yebo ungena emadevini mkhulu sengize ngahamba ngaze ngafika esimeni sokuthi mkhulu khona indawo esengiqalile ukwakha kuyona mkhulu engifisa ukuthi ngiqedele bese ngizama indlela yokuthi mina ngikwazi ukuthi ngithi kuyena nali ikhaya uma awuqedile so iseyimene nje la kuphoqa khona ukuthi ke ulenzele entabeni so manje akazudinga yini ukuthi omalume nabasekhakoma abazise mayisenza lela sentabeni no akabadingi uyazi ngizokutshena mina umuntu sebemosha into zakhe awudingi umuntu awudingi umuntu kuphela wena uzodinga umuntu ohlakaniphile nje ozoguide nonepower yokwazi ukuthi wena kulekelele uconnect nabantu bakini abangasekho awudingi umuntu ukwenta umuntu mfowethu impilo yakho lena wenza futhi into umuntu wakuzala wakuthwana imanzi awudingi umuntu mfethu ngikhula ukuthi uzophendulela ukuthi sikhangane kuleni ngiyaxolisa sikhangane lento eshuko umkhulu kuyona zonke izinto ukubona bonke abantu engihamba baveza ukuthi ngayo indlela uyangivikela ingakho ngithi mina ngiyafisa ngizolalela sikhangane ngicabanga ukuthi mhlawumbe nginazo inamba zomkhulu kodwa ngizoyithatha uyithathe egcineni all right ukuthi ngikhulume nabo sure ngoba ngiyafisa sikhangane uthi inkinga yakhe ixazululeke yes no siyabonga kakhulu mfethu vele igagasi uyalalela njalo nje kakhulu sikhangane uyazi siyaqhubeka 0861596596 mawusemnambithi sitholakala ku107.9 kodwa noma ngabe kuphi la ukhona mawuna app Gagasi FM ngakwazi ukuyilalela uthole even inhlelo zendaba zonke singakuphuthi kuba podcast nomfundo mnambithi yebo Alex ngiyaphila siyaphila sisunjani wena ngiyaphila Alex nezithameli zakho lapha okay yes
Yebo Alex nginombuzo ngicela ukuza ukuthi iladi uyakwazi ukuthi uzenzele nje kungekho mhlawumbe ukuthi uke wayozwa into futhi ngibuze kanjalo nginenkinga mina ngithi mhlawumbe ngithi ngiyaklina igceke ngivule ngizwe umqombo usunuka noma ngilenga ngithi ingathi kunuka noma isikhumba yaba izinto ngingazi ukuthi ngaze ngafuna ukuphuma ukuyoza ukuthi kudalwa yini lokho but ngiyafisa ukwazi ukuthi anginawo amandla because ezinye izinto zami ayilungi mhlawumbe ngiyitshela ukuthi mhlawumbe uma ngingake ngenze lezi zinto ezifikayo kimina because ngesikhathi ngiphuphe bese kubi lokhu uphupha ensis ngiphuphe nje mhlawumbe ugogo ozala umakama engibuza ukuthi ke ulambile noma athi udlile yini wena kodwa thina adlile yabo lezo zinto lezo bese ngihlanganisa la mahinti ezinto engiyibonayo ukuthi mhlawumbe kuyadinga ukuthi ngikwenze yini yo ezwe enukelwa ilokhuza insipho senukelwa insipho yes dadwethu ngihleze ngisho abantu ngithi abathemba idlozi labo phezulu ukuthemba usifunza noma ungathemba omunye umuntu njalo angeke lokulahlekisa usifunza akulahlekisa usifunza akutshela into naye engenayishoyayo lo itshelwa bakini ukhiye lo ukhiye nje mntami noma ngathwaka ulayida ngabe bamuzodidwa yibani kodwa sibone esiyelo nje nesimhlophe siyabasonza abantu abadala bonke uwenza ukudla abantu abadala ugaye umqombothi ekhaya ubatshena ukuthi nakho ukudla ngoba bayakutshela ugogo ukuthi ufunani ufuna ukudla wena udlile thina sidlile ilento yakhe simple nje yenza into itshelwayo mina hlahla ukuthi lento abantu bayenza benzima ilula enza lento oyitsheliwe lento ayidingi ukuthi uconsulta le yenza into oyithunyiwe ngoba uthunywe idlozi lakhe awutshelwa ngosifunza awusuza ukutshentshenzana nomkhulu yenzela nomunye imali ongaziwa so uzokudida usifunza enza into oyitsheliwe ngaso sikhathi ngoba yena uzokuphelisa ukhiye okay ngiyabonga kakhulu siyajabula nathi simangabe ubonga all right indaba ikakasini 0861596596 unihlukanisa kanjani bafethu ilento iladi ngendlela enichaza ngayo kulento abantu abaye bethi ngizokwenza isithebe sokubonga okuthile mhlambe kuthiwa wenzela idlozi lokho sohlaza sekuhlukile yabona masikhuluma ngeladi sohlaza sike sikhuluma ngento yokubambisa ake sithi sohlaza abantu abadala bathi sakupha umsebenzi kodwa ukwazi usiphelutho sicela usiphi isithebe mhlawumbe umsebenzi usukuphelela usenawo amandla ukuthi uthenge imbuzi bapha isithebe noma inkomo uzokwenza iladi ke lapho lokubambisa ukuthi le calo nalo ucela ukuthi abantu abadala bakuthethelele ukuze bakwazi ukubuyisela izinto zakho iladi nje lokubambisa sohlaza ngoba kuba ukudla kube inkukhu naye yokubambisa sohlaza okay no inkukhu yokubambisa all right sure njabulo sawubona yebo Mr Alex ninjani siphilile mfethu kunjani kuwena ngiyaphila nami ngibingelele nagogo ngala yes ngifisa ukwazi mina ngoba khona iphupho eselikela ngihlasela manje angazi noma kufanele nginyakazise iladi noma ngenze njani but bangathola i-answer please sifuna iphupho likuphazamise ngani bafu ngoba ulichaza elikelela ngifikela manje okudeli kanje ngiphupha engazi ukuthi ngiyohlambe zibini ngidonswe inkulu malanga ngingisi phansi bangifika phansi kunamaqanda inanka amaqanda ngigcine ngathathanga qanda lulu bese ithi nyuka uphumi la kuba ulithathile lelodwa bengizokubulala yebo wakho usemhlabeni ijulile indaba kodwa ke mfowethu into engingayisho mina ukuthi uma uthi wena uphupha inyoka masikhuluma ngenyoka sikhuluma ngomoya othile ohlala emanzini wabantu abangasekho uma nje sikhuluma yes ngiphula ulimo kuyilena eyinkumalanga usobaba amakhanda masi awu7 uhlobo lomoya othile lo esingeke uchaze ngoba kunomoya wasolwandle kunomoya wasemanzini mina nje ngisenza amakhosi ngiyawazi namakhosi asolwandle abantu abangabantu ngaphezulu ngapha ngezansi bayi something engisho amakhosi lawo into sisenza ngazo
uhlobo lomoya ngoba kunemoya eminingi siphila njena lamandla wamkhulu noma silapha abantu ile moya enamandla yiyo amadlozi ahloko ukuthi ayilawo njengoba behleze bethwasa sibalungisele ngoba le moya inamandla nomkhulu yabahlula le moya nje lo ohamba nawe okhomba ukuthi ungwakini noma ungwakho bekufanele nyoka ikubulala noma ikulwisa ubizokulwisa umoya lo owakini futhi umoya nje osuku ukhomba khona ukuthi umoya wempumelelo ngoba uma ukhuluma ngento namakhanda u7 ukhuluma ngomoya onamandla ngomoya olwa nezinkinga ovula inhlanhla ophumelisayo abanye bazibenza ukungcola beconvert kube ukuthwala kodwa lokhu okwemvelo lokwakho sonje kodwa ukubona ayikho into wrong ngakho mfowethu. Sure. All right, sizoshaya numbers khona manje. Ngithatha uThobile Nanda. Sabona Thobile? But Alex unjani? Ngiyaphila, kunjani kuwe? Siyaphila baba. Ngisacela ukubuza la. Isibongo sami umkhwanazi, right? So umkhwanazi isibongo sako baba esakamayi sakamhlongo. Manje ngifisa ukwazi la ngoba singabantu siyingane ezikhulele esibongeni sakamkhwanazi ekhaya baba. Kodwa sema mangabe kukhona izinto eziphumayo, mhlawumbe njengokwenza amalati kanje. Besikwenzele esibongeni sakamkhwanazi ngoba esaka baba. Kodwa mase sizwa kuthiwa umother thameshada akakhishwanga kanye nazi ingane zakhe esongeniso esibongeni sakamkhwanazi. Manje asazi noma mhlawumbe ke izinto zethu njengamalati mangabe senza izinto kumele senze kumsamo wakamkhwanazi noma mhlawumbe sisabhilonga kamhlongo baba. Okay. Yabona Sohlaza njengoba umama wabo engazange zakhishwe nabo bafana nezingane zakomalume babo. Kofanele ukuthi umama wakho kuhamba isikhathi akhishwe. Lokho nisuke nikwenza imsamo kaMkhwanazi bangakwemukela bakaMkhwanazi ngoba ningane zakhona nikhulele khona. Kodwa manifuna ukwenzela abakomalume bikani kaMkhwanazi nicele ukuthi nisaya komalume niyokwenzela abantu bakhona. Kodwa ekugcineni kubalekile ukuthi uma wena khishwe kamhlongo nani bese niyakhishwa ngeyeni imbuzi ningakhishwa ngembuzi umama akhishwa ngayo yena ngoba umama uyogana kanti nina ningane anikogana kini kufanele ukuthi nikhishwe ngeyeni imbuzi. Sure. On that note ke ithi number yakho Khathini Sohlaza inombolo empunga yesintu u078 959 1894 esibili u079 u071 071 627 6343 ngicela ukuyiphinda leso hlaza 071 627 6343. All right, impunga yesintu ke leyo umbanjo. Sesifunza mina inamba engifaka kuyona 0769 1468 262 enye 079 2464821 leyo kala ngithe 069 ngicathi ngizwile kahle ngiyathola futhi ku Twitter ngusabelo sifunza @sabelosifunza 1 ku Facebook nje uyangithola futhi na ku Instagram uzokwazi nje ukungisearcha mawuthi umkhulu sifunza njena ngine group futhi uDr Sifunza mawuthi uDr Sifunza njena Facebook uzongithola sikwazi ukulungisa inkinga zakho ngiyabonga. Siyabonga kakhulu impunga yesintu ungayithola kuwo lawo ama platforms as well. Sibonga kakhulu kuma guest ethu just ukuthi nje basivula amehlo ngalezi zinto ngikhola ukuthi uphendulekile nawe noma ungakwazanga ungena emoyeni but ngenkinga zabantu uyalalela nawe uxazululeke. Sibonga kakhulu kwimpunga yesintu umbanjo kanye ke nokusifunza umkhulu sifunza okadeke enathi. Thank you. Special open line on Mondays at 7. Talk to Alex. Oh, Indaba. Talking my business is Yesintu. Nazo zonke indaba zabasha.